ukuba uzokwemukela ibandla lakho kuwe, uphelelise ubudlelwano bakho nomakoti wakho ibandla. Siyakhuleka Nkosi ukuthi usenze sibe nomqondo ngalezi zinto, usinikeze ukulangazelela ey'nhliziyweni zethu, okusenza ukuthi sifune ukuyilungiselela ukuze zisifice sifanelekile siredi. Ngilekelele Nkosi ukuchaza lamaqiniso osamukele wona ngendlela eyakhayo nokusiza ibandla lakho. Ngiyathandaza ukuthi ibandla lakho lakheke, usebenze wena ngomoya wakho ongcwele, izinto engakwazi ukwenziwa umuntu ngokuhlakanipha kwakhe nangokukhuluma kwakhe, kodwa ezenziwa ngamandla kamoya kaNkulunkulu. Sondela kuthina ngeNkosi, silekelele egameni likaJesu. Imfundiso ucela ukuthi angikhulume ngendaba yokuchithwa kwebandla, lokhu okujwayele kuthiwa i-rapture yebandla. Engifisa ukwenza-ke ukuthinta iy'hlobo ey'ntathu maqondana nale topic. Okokuqala, ngifuna nje ukuveza izinto uNkulunkulu asambulele zona. Ngizonyisa ey'ndaweni ey'ntathu ezifuna uNkulunkulu ukubona lokhu esikwambulele nje maqondana nale topic. Then ngifuna ukukhuluma ngokwahlukana kwemibono ebandleni likaNkulunkulu maqondana nendaba yokuchithwa kwebandla. Kunama-views amathathu avamile kubantu abakholwa kwangempela engifuna ukwathinta ukuze siwa-understand. Then ngifuna ukukhuluma ngokuthi simele ukuphathana kanjani nalabo esingavumelani nabo. Ma kukhona abazalwane abangaboni njengathi maqondana nale ndaba, simele uku-engage kanjani nabo. Ngicela-ke siqale ngokubona nje lokho uNkulunkulu asibhalele wasambulela khona ey'ndaweni ey'ntathu. Asiqale kuJohane ivangeli ku-chapter 14. Ngifuna masuka leziy'ndawo uzame ukunothisa ukuthi sitshelwa ukuthi kuzokwenzakalani, bese unothisa nokuthi sitshelelani lezo zinto uNkulunkulu ufuna senzeni ngazo. KuJohane chapter 14, ngicela ukufunda uverse 1 kuya ku-3. Inhliziyo yenu mayingakhathazeki, kholwani nguNkulunkulu, nikholwe nayimi. Ekhaya likaBaba kukhona izindlu ey'ningi. Ukuba bekungenjalo, bengiyakunitshela ukuthi ngiya ukuyonilungisela indawo. Nakuba ngiya ukunilungisela indawo, ngiyobuye ngize nginilande ukuze nani nibe lapho ngikhona. Le indawo le eyama-key text uma ukhuluma ngokuchithwa kwebandla, uJesu ulungisa abafundi bakhe for ukuhamba kwakhe. Sekusondele ukuthi ayobethelwa esiphambanweni, ngosuku lwesithathu uzovuka, emva kwey'nsuku eziwu-40 uzokhuphukela ezulwini, uzobashiya, akasazokuba nabo. And uzama ukubatshela uzama ukubaprepare for ukuhamba kwakhe. Maqala kusa engqondweni zabo ukuthi kahle kahle inhlelo ngiyashiya, inhliziyo yabo iba buhlungu. Abafundi bakaJesu babuka ubunzima abazoqhubeka kubona uJesu engekho. Bekade baseThesalonika bokuqala ku-chapter 4, indawo yesibili le, izwi kaNkulunkulu elisambulela ngokuchithwa kwebandla kuyona. First Thessalonians chapter 4, verse 13 kuya ku-18. Verse 13, kepha asithandi bazalwane ukuba ningabi nakwazi ngabalalayo, ukuze ningadabuki njengabanye abangenalo ithemba. Ngokuba uma sikholwa ukuthi uJesu wafa wavuka, ngokunjalo-ke uNkulunkulu uyakubaletha nabaleleyo uJesu kanye naye.
ngokuba sikusho lokhu kini ngezwi lenkosi ukuthi thina esisaphila sisasele kuze kube sekufikeni kwenkosi asiyukubandulela ngempela abaleleyo. Verse 16 ngokuba inkosi uqobo iyakwehla ezulwini. Nanti yokuqala ngifuna inothise esiyambulelwayo kulama vesi. Inkosi uqobo, hayi isithunzi sayo, hayi umoya wayo, kodwa inkosi uqobo lwayo yena siqu sakhe uyakwehla ezulwini. Usezulwini okwamanje, uhlezi ngakwesobunene sikaNkulunkulu, ngalelanga uyokwehla suke ngakwesobunene sikaNkulunkulu eze emhlabeni. Into yokuqala esiyibonayo ngale event yokuhlithwa kwebandla, uJesu yehla eze emhlabeni. Bese sithi mayiqhubeka uverse 16, ngezwi lenhlokomo, ngephimbo lengilosi enkulu, nangecilongo likaNkulunkulu. Lawo magama ntathu wasebenzisela ukubaqinisekisa labazali baseThesalonika ukuthi akekho oyoyigeja le event. Babekhathazekile ukuthi mhlawumbe abantu abafayo, abazali abafayo, kuyothi uJesu ebuye ezoshutha ibandla basake. Babenga-understand ukuthi kuzokwenzekalani umuntu osefile ngalelanga lokuhlanganiswa kukaJesu nebandla lakhe. Usebenzisa amagama engicabanga ukuthi afanele uqinisekise umzalwane ukuthi ngeke uzuyigeje lento. Ngeke yenzeke ungazi ukuthi yenzekile. Khona idebate ekhona maqondana nabantu abangakholwa whether le event yoba yimfihlo kubona bangayiboni hlobo noma bayoyibona ngizothinta okunye kule point lesibili. Kodwa kumzalwane bonke abantu abakholwayo bayavumelana ukuthi akekho umzalwane oyoyigeja le event, akekho oyotshela omunye ukuthi nayo inkosi sikuyini. Ngezwi lenhlokomo, izwi elikhulu eliyozwakala kubona bonke abantwana bakaNkulunkulu, njengalokhu uJesu ema ngaphandle kwethuna ebiza uLazaro. Lazaro phuma ethuneni, uLazaro wezwa efile. Nangaleli langa uJesu ebuya uyokhuluma ngezwi lenhlokomo, sonke siyomuzwa. Bese sithi ngephimbo lengilosi enkulu, whether uyothi ingilosi akumemeze yona noma kukhona lokunye okuthile ingilosi yobe ikumemeza, i-archangel noma singazi yiphi le archangel. Siyazi khona uMichael obizwa nge-archangel, mhlawumbe enye asazi, kodwa khona ingilosi nayo yomemeza ngephimbo elikhulu ukuze abantwana bakaNkulunkulu bezwe ukuthi isikhathi sokuhlangana manje. Kuyokhala necilongo, icilongo leli elidonsa attention yethu ekubuyeni kukaJesu. Siyombona uma ebuye kuyoba necilongo eliyokhala ukuze sonke sipay attention kulokho, futhi icilongo lokhu sibize kuhlanganeni. Babelisebenzisa ngezinkathi ka-Israyeli uma sekuyisikhathi sokuyohlangana, bayohlangana noNkulunkulu, kwakushawa icilongo bese uIsrayeli yazi ukuthi kufanele aphume la ayehleli khona baye la kwakuhlanganwa khona ukuze bayobona uNkulunkulu. Icilongo liyobe libiza abafile, libiza abaphilayo ukuthi siyohlangana nenkosi manje. Akekho kuthina yoyigeja. Amen. Bese thina abafileyo kuKristu bayavuka kuqala. Nansi into esithatha yokwenzeka uma uJesu ebuya ngalelilanga. Uyokwehla yena akhulume nangephimbo lengilosi enkulu, ukhala icilongo, bese abafile kuKristu bayavuka kuqala. Nothisa ukuthi ukhulunywa ngabafile kuKristu abazalwane labo bayovuka emathuneni. Sozwa kule text elandelayo ukuthi bayovuka ngemizimba emisha, kodwa nasithola nje ukuthi kuyobe yilanga leli lokuvuswa kwabazalwane abafile. And bayovuka kuqala before abazalwane bayobe bephila ngesikhathi 17 lapho ke thina esisaphezulu emafini nathi esisaphila siyohlwithwa sikhuphukele phezulu emafini uma uJesu ebuya. Amen. Khona uNkulunkulu into ayoyenza ngegravity eyokwenza ukuthi thina esikholwayo sikwazi ukukhuphuka siye phezulu singawi.
siyohlangana nenkosi in the clouds. Kuyokwenza njengoba kushilo bazalwane, there's no spiritual meaning. Kodwa i-event supernatural uNkulunkulu ayoyenza njengalokhu uJesu athi mayekhuphuka wakhuphuka bembekile nje nangekhuphuka ngomzimba wakhuphuka bembekile waze wathathwa yipho wasithele emazulwini nathi uNkulunkulu uyokwenza njalo ngaleli langa. Bese sithi mayikhona lo verse 17 sihlangane nenkosi emoyeni siyahlala nayo njalo inkosi. Masikhuphuka siyohlangana nabazalwane sebeshonile sebevusiwe nathi esaphila siyohlangana noJesu in the clouds. Kuyoba ne-fellowship ne-gathering yebandla nomnikazi walo uJesu sihlangene emafwini phezulu. Amen. Bese ke siyahlala nayo inkosi njalo. After that asophinde sahlukanise noJesu. Akusophinde kube nesikhathi la ehamba ahlukane nebandla physically, kodwa forever and ever sesiyohleze sinaye physically, siyohleze sikhola ekhona phakathi kwethu uJesu Kristu. Bese siku verse 18 ngakho ke duduzanani ngalawo mazwi. Usubonile ukuthi yini eyokwenzeka, nansi inhloso yokuthi uzazi lezo zinto ukuthi siduduzane ngalawo mazwi. Abazalwane baseThesalonike babekhathazekile ukuthi abazalwane abafayo somehow abazukuba ingxenye yokuhlangana kwebandla, babengazi sokwenzeka kubona. Ngakho babekhathazekile baze bakhathazeke njengabantu abangenalo ithemba lokuthi khona into eyokuvuka ekufeni nokuthi siyobuye sibonane. Uthi uPaul ke njengoba senazi manje ukuthi uJesu uyabuya futhi mayebuya bayovuswa kuqala abazalwane abafile, bese siyahlangana nabo ndawonye nenkosi, sibe nenkosi ndawonye nabo ingunaphakade. Duduzekani ngalawo mazwi lawo. Lento esifundiswayo sifundiselwa ukuze isiduduze makhona abashonayo phakathi kwethu. Makufumzalwane singakhali sengathi asinalo ithemba, kodwa sikhale njengabantu abaziyo ukuthi khona ilanga lokuvuswa kwabo ekufeni, sisazophinde sibonane, sisazophinde kube mnandi ndawonye nenkosi. Amen. Ngicela siye kwabaseKorinte kokuqala chapter 15. First Corinthians chapter 15, umasala verse 51. Manje sengitshela imfihlakalo, asiyokulala sonke kodwa sonke siyaguqulwa. Na imfihlakalo ebingambulwanga ngaphambilini uNkulunkulu ayambula okokuqala ngokubhala komphostoli uPawuli la. Ibingaziwa lento kwiTestamente elidala, ibingaziwa before ebandleni uNkulunkulu eyambula isifihlakalo. Manje siyaziwa, ayisasiyo imfihlakalo kubantu abayaziyo imbali. Imfihlakalo ukuthi asiyukufa sonke. Khona abantu abangeke bakunambithe ukufa abakholwayo, kodwa sonke siyaguqulwa. uPaul bekade ukhuluma la kule chapter ngokuvuswa kwabantu ekufeni nemizimba abayovuka ngayo. Usiyabatshela abazalwane ukuthi ningacabangi kodwa ukuthi ukuze sibe nale mizimba emisha sonke kuzomela sife. Bakhona abantu abangazi ukufa kodwa bayoguqula isimo banikezwe le mizimba emisha. So ngisithola more information la ukuthi kuyobe kwenzeka ngaleli langa. Bese sibonile ukuthi siyohlwithwa, kodwa manje sesithola lokuthi before sihlwithwe siyoqala siguqulwe isimo. Siyoguqulwa sinikezwe imizimba emisha, siyoguqulwa sibe perfect nathi emphefumulweni yethu. Kuyobe kuyilanga leli lokupheleliswa kwensindiso yethu, yokuguqulwa kwesimo ukuze sifane noJesu ngokuphelele ngaleli langa lokuhlwithwa kwebandla. Uthi ku verse 52, ngomzuzwana nje ngokuphazima kweso ngecilongo lokugcina ngokuba kuyakhala icilongo. So ke ngokushesha akusiyinto yoba yiprocess le njenge sanctification yethu manje.
manje siyangcweliswa kancane kancane siyofunda ukushiya izono sikhula ekufanele noJesu kodwa lokhu kupheleliswa kwethu into yokwenzeka ngomzuzwana nje ngokucwayiza kweso siyoyibona sesinemizimba emisha nemphefumulo yethu isiyenziwe ya perfect kwasuswa sonke isono ebesaselekthina nalelilongo okukhulunywa ngalo ukuze sazi ukuthi we are seeing the same event la liyokhala ilongo eliyobe li-announce ukufika kwenkosi ukuhlangana kwabangcwele li-announce le event le ukuze singayigeji njengabazalwane ngokuba kuyakhala ilongo again ngeke uzuyigeje lento bese sithi abafileyo bavuswe bengenakubola thina siguquka abafile bayovuka emathuneni besolile kwabaseThesalonika ukuthi ibona kahle kahle bayovuka kuqala ngaphambi kokuthi siguqulwe thina bayovuka and then ukhiye ekuvukeni kwabo the main thing esimele ukuyazi ngale mzimba bayovuka ngayo ukuthi imizimba eyobe ingenakho ukubola meaning imizimba engeke isaphinde ife ingcwatshwe ibole uningi akuchazayo ku1 Corinthians 15 ngendaba yemizimba le emisha kodwa the main point ukuthi imizimba engasayophinde ife nakho konke ke okunye okuhambisana nokufa njengokulimala njengokugula njengobuhlungu njengokulamba zonke izingane zokufa ziyobe ingasekho kule mizimba le imizimba eyahlukile kunale mizimba esinayo bayovuswa benemizimba emisha abazalwane mabevuswa emathuneni and ku-imply ukuthi nathi makuthiwa siyoguquka it means siyothola le mizimba efanayo nale mizimba labazalwane abayovuka ngayo uyabona lolu suku uJesu uyehla emazulwini kunokumemeza akushoya sazi ukuthi mhlambe uthi bazalwane vukani njengalokhu athi kuLazarus akaphuma ethuneni kunokuthizo kushiwa i-archangel noma singatshela ukuthi yomimemeza ithini kunecilongo eliyokhala siyolizwa sonke makwenzeka kusemini kanje siyophakamisa amehlo sibone ukuthi icilongo likhala ngaphi then ekhala lokho kuyophuma imizimba yabantu emathuneni nabafela olwandle kuyophuma imizimba siyatshela encwadini yeSamuel nowafa noma kuphi afa khona wagqitshwa noma engazwanga iyoqubuka imizimba emisha iphuma phansi emhlabathini iphuma phansi endaweni yonke la eyakheka khona bese thina siyobe siphila sisabhekile kanjalo ngokuphazima kwethu sibone sesinemizimba emisha eyahlukile kunale mizimba esinayo nemphefumulo yethu iguqulwe senziwe perfect then ke bese sivele siyaphakama nje sibone sishona phezulu nalaba ekade sibabona bevuka emathuneni siye phezulu millions of people siyohlangana nenkosi emafwini amen sazoba mnandi okwamanje abakakuboni esiyakuba ikhona bakathi sifana nabo sikhula njengabo siswela njengabo sihlupheka njengabo ababona ukuthi ngani lento yethu ngalelo langa amen athi kuverse 58 ngakho-ke bazalwane bami abathandekayo yibani ngabaqinileyo steadfast njengesihlahla sifake izimpande phansi singanyakaziseki yibani ngabaqinileyo abangaqekiyo abanganyakaziseki immovable abavame njalo emsebenzini wenkosi nazi ukuthi ukusebenza kwenu akusilo ize enkosini sifundiselwa lento ukuze sigcile sihlale la enkosini ngoba kunezethembiso ezinhle kulento yethu lento yethu inomvuzo omuhle kunelanga elizayo noma singafa manje noma singaqhayeka manje kunelanga elizayo lemvuzo njengoba lesihlabelela ngakho asihlale sigcile singavumi ukunyakaziseka singavumi ukuthi usoyinhlupheko kodwa sigcile sibe abangaqeki bese siyavama ekusebenzeleni inkosi ngoba yonke imisebenzi yethu
ayisilo ize kodwa kunelanga lokunikezwa ama-rewards ngenxa yokusebenza kwethu. Amen. Uyasithola isombe sokuthi uNkulunkulu usamuleleni maqondana nendaba yokuhlithwa kwebandla. Ilama text amathathu abalulekile ukuze wazi ukuthi khona neBhayibhelini ngendaba yokuhlithwa kwebandla. uJesu sithembisile ukuthi uyabuya azolanda ibandla lakho ukuze la ekhona nalo ibandla libe khona. Siyathola kwabaseThesalonika bokuqala ukuthi uyokwehla emazulwini ngephimbo elikhulu ngezwi lengilosi enkulu ngeyokhala icilongo bavuswe abafile bese thina sisaphila sikhuphuke kanye nabo siyohlangana nenkosi emafwini. Siyathola kwabaseKorinte bokuqala ukuthi bayovuka benemizimba emisha nathi siyoguqulwa sinikezwe imizimba emisha bese sihlangana nenkosi sibe nayo singaphinde sihlukane nayo ingunaphakade. Amen. Mfuna ukudlula-ke ekutheni khona ukungaboni ngeso elilodwa phakathi kwabantu abasindisiwe abakholwayo ngempela maqondana nale ndaba le. Lokhu ngikuchaza futhi ngendlela bonke abantu abasindisiwe bayavumelana nale nto kade ngiyichaza manje. Noma kukhona obahlukile ngizotshela manje ukuthi yini, kodwa le ndlela bengichaza ngayo sonke siyavumelana. Abantu abakholwayo ngempela bayavuma ukuthi uJesu uyabuya. Bayavuma ukuthi abafile bazovuswa uma uJesu ebuya, abantu abakholwayo. Bayavuma ukuthi abaphilayo bayohlwithwa. Bayavuma ukuthi siyonikezwa imizimba emisha abafile nabaphilayo. Bayavuma ukuthi siyohlangana nenkosi emafwini. We all agree. La esingavumelani khona njengabazalwane ukuthi kwenzekani-ke after sesihlangane nenkosi. Akithi nami bavukile sikhuphukile sisemafwini-ke manje sonke naku uJesu phakathi kwethu nazi ingilosi abazalwane sonke simile phezulu emafwini. What happens next? Kwenzakala emva kwalokho. Now iningi izinto abantu abayishoyo kodwa kulaba esinesiqinisekiso sokuthi basindisiwe kunama-views amathathu okuyiwona avamile emabandleni. Eyokuqala ibizwa nge-pre-tribulation rapture. U-pre uchaza ngaphambi, u-tribulation kweyinhlupheko nokuhlwithwa kwebandla. Ibandla liyohlwithwa ngaphambi kweyinhlupheko. iBhayibheli liyakhuluma ngesikhathi sokufika komuntu wesono, 1 Thessalonians 5. Sometimes ubizwa ngomphiki Kristu, 1 John. uJesu uyakhuluma ukuthi lezo yikhathi kuba yikhathi zenhlupheko engakaze ibonakale selokhu umhlaba wabakhona. Ibizwa nge-Great Tribulation, ikhathi zenhlupheko ezahlukile ezobe ihambisana nokufika kwale ndoda okuthiwa umphiki Kristu, umuntu ongenamthetho. So ikhona abazalwane nani niyibona leli bandla abakholwa ukuthi uJesu le event yokuhlwithwa kwebandla yenzeka ngaphambi ukuthi lezo zinto zifike. Nawe uyabona bathi angithi umuntu esibuzayo ukuthi sesihlwithiwe ngesiphezulu sebevukile siphezulu emoyeni kwenzekani-ke manje? Asikwazi phela ukulangithethe nje emoyeni forever. Khona kufanele kwenzeke. Laba ababona ngale ndlela bathi uJesu nebandla-ke manje le entourage yonke esemoyeni iphindele ezulwini. Isho nezulwini mabehamba emhlabeni kusala abantu abangakholwa isiyavela-ke le ndoda ewumuntu ongenamthetho nomphiki Kristu. And then kunesikhathi esiwu-7 years sokubusa kwayo emhlabeni nokuhlupheka okukhulu kuyoba khona ngaleso sikhathi. Emva kwaleyo 7 years uJesu uyabuya futhi nabazalwane kuze emhlabeni ahlule umphiki Kristu nempi yakhe, asetha umbuso wakhe emhlabeni
umbuso weminyaka e-1000. During lo mbuso uSathane yobeboshiwe. Kube nokuthula emhlabeni uJesu ebusa, even nalabantu abangakholwa babe besasele abayekuvukela umbuso kaJesu ngoba uSathane yobengekho ukubalinga. Then ke emva kwa-1000 years uSathane uyavulelwa la kade eboshwe khona, avukuza izizwe zizama ukulwa nombuso kaJesu, zinqothwe bese kuba ukwahlulela kokugcina abangakholwa balahlwe esihogweni. Umhlaba wakhiwe kabusha, kube nomhlaba omusha nezulu elisha, then ke bese sibusa khona ingunaphakade naphakade. Iphetha kanjalo indaba. Amen. According to the view yokuqala. Kukhona abanye abazalwane omhlaba before ngene bona, ngithanda ngitshele the main arguments enza kube khona ababona ngalendlela. Okokuqala, lento kuya kaJesu iunderstandwa njengento engenzeka noma yini. Ngakho mayengenzeka noma yini lento njengokuthi athi uPawule usuku lwenkosi luyufika engakaveli umuntu ongenamthetho. 1 Thessalonians 5. Then ke khona abazabona sengathi makunjalo uJesu engafika noma yini, kodwa futhi nezinto kufanele zenzeke before afike. Shuthi kukhona ukufika nokufika. You understand? So ukubuya kaJesu ku-imminent, ngakho uchaza ukuthi kufanele afike alithathe ibandla, then ke kube khona isikhathi lesi iBhayibheli elikhuluma ngaso, kodwa futhi abuya kuyeke ezosetha pha umbuso. That's the first main argument ye-pre-tribulation rapture. Futhi labazalwane babona sengathi isikhathi seyinhlupheko lo 7 years, isikhathi sokuthululwa kolaka likaNkulunkulu phezu kwabantu abangakholwa. Ngakho alikwazi ibandla bakhona during that time. Babona kanjalo. Futhi labazalwane bakholwa ngalendlela, abazalwane aba-concerned laba ngokwahlukaniswa kuka-Israyeli nebandla, bakholwa ukuthi uNkulunkulu unohlelo oluthize for Israel olungafani ngamashini nohlelo uNkulunkulu analo for ibandla. Ngakho isikhathi seyinhlupheko lo 7 years, isikhathi uNkulunkulu edila khona no-Israyeli, ibandla lingekho. And that's the main reason bebona sengathi kukhona ukuhlwithwa kwebandla before lo 7 years, then ke bese uJesu yabuya nebandla after 7 years. Inina la. Amen. Nansi view yesibili ibizwa nge-post tribulation rapture. Upost isemva kwe, angithi nami, emva kwe-tribulation, emva kweyinhlupheko, ngamanye amazwi lento besiyichaza izokwenzeka not before iy'nhlupheko zomphila Kristu, kodwa after zona iy'nhlupheko zomphila Kristu. Bathi-ke asibelelwa umbuzo semafwini kwenzakalani next. Labazalwane babona kanje, bathi-ke after sikhuphukele sisemafini, into elandelayo siyehla size emhlabeni. So ke babona ibandla sengathi belikhuphuka ukuyomhlangabeza uJesu bese ngena naye emhlabeni. So ke la umphili Kristu bese vele kade khona isikhathi lesi anqothwa ngaso. Konke okunye emva kwalokho kuyafana nalakhona lawo bokuqala abazalwane abathi khona uJesu sekuye kwesibili. Le view le ibona sengathi uJesu kuya kanye kuphela emva kweyinhlupheko bese eyehla nebandla azosetha lo mbuso weminyaka e-1000. Then ke emva kwembuso ye-1000 uSathane uyadedelwa, bese kuba ukwahlulelwa, bese kuba ukudalwa komhlaba omusha nezulu elisha nokubusa bengunaphakade. Konke okunye kuyafana, umehluko ulo 7 years lo. Khona bathi ukuya before azoshutha ibandla bese yabuya nebandla after 7 years esezosetha umuzi. Khona bathi nozobuya after 7 years, ngamanye amazwi ibandla lizobe likhona during isikhathi somphili Kristu, i-post-tribulation rapture. Bazalwane, into eyenza basho kanje labazalwane, angithi ngizama ukubafela, ngizama ukuwachaza wonke ama-views, fanele wazi. Amen. Ngoba kunento engifuna ukuyisho,
ekugcineni maqondana nokuthi sirelate kanjani with nabo. Thina bazalwane sibuye sirobheke ngendlela yokuthi sizondane, singafunani, singahlangani ngenxa yokungavumelani ngezinto kodwa okungamele ngabe zisenza sizondane. Amen. So ngiyafuna ni-understand ukuze noma kuneview ethize wazi ukuthi abanye babona kanjani nokuthi ikude kangakanani nale yakho iview. Now laba ababona kanje bathi izathu esibenza babone kanje ukuthi eTestamenteni Elisha ababoni ukukhulunywa ngokubuya kaJesu okubili, babona kukunye kuphela ukubuya kaJesu okuvelayo. Bathi lo 7 years asikho isidingo sokubona njengolaka kaNkulunkulu, kodwa ungawubona njengeyinhlupheko ezifana nalezi ezikhona njengamanje. Akhona ama-earthquake, zikhona izimpi, akhona ama-disaster kuyenzeka nabazalwane bangene enhluphekweni basho kanjalo. Bathi futhi asikho isidingo sokwahlukanisa u-Israyeli nebandla noma u-Israyeli bayakhona ukuthi uzosindiswa according to Romans 11 bangaphosisi or 9. uNkulunkulu uyathembisa usazosindisa u-Israyeli kodwa uyosindisa bese uyofaka ebandleni ube yingxenye yebandla. Ngakho babona sengathi asikho isidingo sokuthi kube ne-program eyahlukile edinga ibandla lisuswe before uNkulunkulu asebenza u-Israyeli, bathi uzosebenza ibandla lisekhona. Amen. Nansi yokugcina ngaphambi ukuthi ngivele ekutheni ngifuna sirelate kanjani with one another. Le ibizwa nge-amillennialism. U-A uchaza ukuthi no, ayikho leyo. Umillennium ukhuluma ngalo wa 1000 years kade ukhuluma ngakho. Usenama ngisho. Amen. Ngiyalandeleka leso kwasakwazi. Sikubuyele semafweni kwenzekani emva kwalokho. Kwabokuqala bathi sibuyele ezulwini. Bese kuba isikhathi esihlupheke emhlabeni, siyabuya emva kwenhlupheko kuzoqala 1000 years ukubusa. Abesibili bathi no, 1000 years uqala ngaleso sikhathi inhlupheko bese idlulile before. Laba bathi awukho 1000 years. Ngamanye amazwi njengoba sisemoyeni manje, the next thing eyenzekayo ukwahlulela kokugcina nokudalwa komhlaba omusha nezulu elisha. Inhlupheko seyidlulile, inhlupheko bayibona njengalesikhathi esikusona manje njengebandla. Ababoni sengathi kukhulunywa ngento esazokwenzeka, makukhulunywa ngompiki Kristu aba-understand sengathi umuntu ozayo. Bathi vele baningi abaphiki Kristu abaqhamukayo manje selokhu uJesu afika, abaphiki Kristu bayaqhamuka nebandla liyahlukunyezwa. Bathi akusiyinto epresent ezayo. Bathi no 1000 years awuveza umbuso ozayo kodwa uveza isikhathi sebandla manje. Sengathi ibandla liyabusa emhlabeni ngevangeli. Sengathi uSathane uboshiwe ngoba abantu bayasindiswa, babona kanjalo abazalwane. And bathi ke ayisekho into eyodinga ukulindwa after uJesu ehluthile ibandla laphezulu emva kwalokho kwahlulela kokugcina nokwakhiwa kwezulu elisha nomhlaba omusha, i-final state kuphela kanjalo. You understand? Izathu bona esibenza babone kanjalo. Bathi okokuqala ababoni kukhona ukwahlukana kwiTestament Elisha between ukubuya kaJesu nokwehlulelwa kwabantu abangakholwa abafakwe esikopweni nokwakhiwa kwezulu elisha nomhlaba omusha. Abayiboni lento, abanye abayibonayo ukuthi kunama-events azokwenzeka after uJesu ebuyile before ukwahlulela kokugcina nomhlaba omusha nezulu elisha. Babona as if it's one event. Revelation 20 uyiproblem kubantu ababona kanjalo. Ngoba Revelation 20 uvela sho ngosobala athi khona uvuka kokuqala nokubusa then uvuka kwesibili. Bese bethi babona engathi leyo nto i-symbolic for isikhathi sebandla lesi sikusona. Nabo bathi ukubuya kaKristu into engenzeka noma inini, awasekho ama-event amele ukwenzeka before lokho kwenzeka. Bathi futhi asikho isidingo sokwahlukanisa u-Israyeli nebandla ukuze kube nama-programs ahlukene uNkulunkulu azothila nawo no-Israyeli angafani nendlela athila ngayo nebandla.
abanye kubona bathi yebo bayakholwa ukuthi uIsrael usazosindiswa njengesizwe nasekugcineni kodwa and then uyoba ibandla nje kuqhubeke sinomalize kuvele kwaba nemvuselelo yamaJuda kodwa bakhona ababona sengathi mathi uIsrael uzosindiswa kukhulunywa ngokuthi ibandla liyokwadla bathi ibandla manje elithathwa njengo-Israel ngokomoya kona babona kanjalo. Now sengicekile ngama-videos ngifuna ukunezayo ukuthi why ichaza yonke lento le. Angazi umfundisi uyayithanda lento engiyichazayo ngibone ngathi manje izinto bengafanele zazo wafanele ngazi yodwa angazi. Kodwa nasi sizathu sami. Angithi uyabona ukuthi njengoba abazali bengaboni ngeselodwa. La esingavumelani khona izinto ezenzeka after uJesu esefikile. Unotisile ngendlela echazakala. Siphambana ekutheni kwenzekani uma sonke sesemafweni uJesu ekhona. Now uma kuyilokho ngempela esiphambana ngakho. Uma uJesu esebuyile bazalwane akekho yoduka kuthina. Uyabona noma? Uma umalusi wabantu esebuyile akekho yothi no mina ngicela ukubuyela emhlabeni. Noma manje ukuthi ukubuyela emhlabeni athi no mina ngicela ukuya ezulwini. Noma ozothi no angifunda bayombuso wa-1000 years ngicela manje kwahlulela sonke siyobe sesinomalusi wethu physically oyosigayida akekho kuthina osindiswe ngempela oyoduka ngenxa yama-misunderstanding kule ndaba. Nezo ngichazayo akekho yolahleka. Yebo akhona some practical issues akhona njengokuthi labazane abakholwa kwi-pre-tribulation rapture balindele bona ukuthi the next thing ezokwenzeka lokukhala kwecilongo kokuhluthwa kwebandla abalindele ukuthi izoqhamuka iKristu ibandla lisekhona ngakho uma kungenzeka ukuthi ba-wrong then bayosurpriseka njengoba iKristu eseqhamuka ibandla selingele inhluphekelo enzima kodwa futhi bayobekezela ngoba bonke abasindiswe ngempela bayabekezela ukuze besekugcineni. Laba abacabanga ukuthi kuyoqhamuka iKristu kuqala before uJesu abuye. Uma uJesu ebuye iKristu engakafiki bayosurpriseka nje sebehlwithwa zingakaqhamuki inhlupheko kodwa it will be a nice surprise. Akekho yocomplain. Amen. Manje ngisho zonke lezi zinto bazalwane ukuzama ukuveza ukuthi noma wonke umuntu ufanele abe convinced ngendlela abona ngayo izwi kaNkulunkulu le akusiyo into yokuqeda ama-relationships phakathi kwabazalwane. Akusiyo imfundiso le enama-practical implications okumele enze ukuthi sahlukane singazwani njengabazalwane. Ngizama ukuthi yinto le esingangavumelana ngazo kodwa sikwazi ukusebenzisana sikwazi ukuzwana njengabazalwane. Niyalizwa lokho? Nilinambithe nilimunyunge nibone ukuthi nenze njani ngalo. Khona izinto kufanele sahlukane ngazo zokuthintela ezinye zazo manje. Kodwa I don't believe ukuthi ukwahlukana nge-eschatology maqondana kulama views amathathu akhona ama-views esingawamkeli njengabazalwane ngizowathinta manje kodwa kulawa amathathu ngicabanga ukuthi singaba abantu bandawonye kodwa singaboni ngeselodwa. Thanda nginike isibonelo mhlawumbe mina niwaziyo ama-theologians esikhathi sethu manje. uJohn MacArthur uyile view yokuqala okuthiwa i-pre-tribulation mase semoyeni sibuyele ezulwini. uJohn Piper uyile view yesibili i-post-tribulation sisemoyeni sibuyele emhlabeni uzosetha pha umbuso wa-1000 years. U-R.C. Sproul ngibala ama-giants e-reformed movement yethu la mangawazi. U-R.C. Sproul uyi-amillennialist akasekho manje onomakhathazela akasekho niyazi. Uthi yena uSproul mase sisemoyeni azikho inhlupheko seyidlulile ayikho 1000 years ubusimbolize ibandla ukwahlulela kokugcina lokho. Bebona kanje babalala bangaba bangani asizakale ngabo bonke thina njengebandla.
uyathola ipoint lami singa divide isahlukane kakhulukazi thina la eKZN esibamnyama sibancane singcosana. We can do more for umbuso kaNkulunkulu ngokubumbana singasheshi ukuthola izinto zokusidivide engenawo ama-practical implications. Zikhona kufanele sidivide ngazo, ngicabanga ukuthi le yinto kufanele sibe nembono ngayo bese kodwa singahlukani. Thana manje ngikhuluma ngokuthi kufanele silethe kanjani ngisho njalo. Posilethe kanjani nabantu abangaboni ngeselodwa nathi maqondana nalento zovala ngale point le. Number 1, asibe patient, sibe gracious nabantu abangavumelani nathi kule ndaba. Now khona iconcept engicela uyichaza nabazalwane, ngiyathemba abanye benu bayayazi. Mark Deva be-9 marks bathanda ukuyibiza nge-theological triage. Okuchaza ukubona ma uya e-casualty esibhedlela. E-casualty la uya khona ma ulimele. Ukuthi ngemoto la uzoqala khona e-casualty. Ma ufika lapha e-casualty sinemithi uyi-triage yenziwayo. Okuchaza ukuthi bayadecide ukuthi wena usesimeni esinjani, udinga i-attention enjani, masinyane kangakanani. Khona uzofika ekhishwa isisu siyamgoqa empela isisu sibuhlungu uyayidinga emabhentshini uyayidinga i-attention. Khona uzofika ehuzukile mhlambe bebedla ubenzani nje into engahuzukile ubegibela ibhayisekile. Wow, wahuzuku hlibukile uyadinga uhlobo lwe-attention mhlambe more than lo okudingwa isisu. Mhlambe lokudingwa isisu othiwonala i-toilet lo mhlambe udinga more attention. Khona ofika uyopha futhi akaphefumuli bese engozini yemoto, wehlambe i-ambulance, isifuba sinyakazi, igazi liyaphophoma. Mhlambe ufike kuqala wena we-diarrhea nawe womhuzuko, kodwa makufika lo owopha igazi liphophoma ongaphefumuli nibekwe eceleni iqalwe ngale kuthiwa i-triage leyo, udecidwa ukuthi iyiphi into esiviye kakhulu yokuqala ngayo noma nezinye nazo kufanele ihathele. Ngiyathola i-concept. Now kune-concept ke enjalo ka-theology ezama ukuthi njengabazalwane ukuze singabangi yonke into sahlukane ngayo yonke into, ngoba abekho abazalwane ababili abavumelana ngayo yonke into noma bese bangene lona. Ukuze abantu singaqabani singakwazi ukuba ne-unity, ake sicategorize ukuthi iziphi izinto eziwukopha kwegazi nokungaphefumuli esithi never sihlangane xa singavumelani nazo. Iziphi eziyimhuzuko mhlambe noma sibonana ukuthi abazalwane kodwa ngeke sibe sebandleni elilodwa kulezi zinto, noma kodwa siyazi siyakholwa sobabili. And then iziphi izinto eziyi-diarrhea mbijana esingathi noma singavumelani nazo kodwa singaba ebandleni elilodwa sikwazi ukuphilisana close bebudlwana nazo. Uyayithola? Bayibiza ngamathiye. Tiye 1 ilezi esithi ngeke sikwazi akumelitshana ukuthi abazalwane. Tiye 2 azivumelani kodwa sabazalwane sobabili kodwa angiboni singaba sebandleni elilodwa. Tiye 3 azivumelani khona kodwa singaba sebandleni elilodwa. Unami ngizoqedela ngikume ngibaleke angazi ucela ngizothini kimi. Kodwa now ukuthiye 1 olwazalwane izinto ezifana ne-Trinity. Mawungakholwa ukuthi uNkulunkulu wethu mthathu emunye, asibali kubantu abasindisiwe, siyumzalwane. Asikwazi ukuzwana nawe uma uphika leyo nto leyo. Ama-Jehovah's Witness angena lapho. Ukuthi uKristu uNkulunkulu is not negotiable. Ukuthi wafa wavuka asizukuphikisana naleyo nto leyo. Ukuthi umuntu usindiswa ngokukholwa kuphela ngenxa yokufa kaJesu asizukuyixoxa leyo nto. Asiyamukele imibono ukuthi iBhayibheli alinamaphutha futhi line-authority limele ukulalelwa, no debate there. Tier 1 issues. Yabona ama-issues othi ma ungawakholwa
ngeke usindiswa uye ezulwini asikwazi ukwamukela ebandleni asihlangani namabandla kanjalo. Othiye two issues, ama-issues afana nokuthi siyayibhabhadisa n'iy'ngane noma siyibhabhadisi. Mhlawumbe uthiye wami ama-Baptist. Nami ngiyi-Baptist. Angiyibhabhadisi iy'ngane. Kodwa asisiprole uyayibhabhadisa iy'ngane. Nabazane bethu, lo muntu usindisiwe angingabazi bayathanda iqiniso ureformed futhi. Kodwa bayakholelwa ekutheni ingane ibhabhadiswe basichazele ngendlela zabo. So it's a tier 2 issue. Angiboni ukuthi singaba sebandleni lodwa ngoba sokwenze njani ke. Ngeke sikwazi ukukhonza ndawonye kodwa usindisiwe lo muntu acknowledge lokho umzalwane futhi singahlangana somewhere mase simelene noJehovah's Witness namadlozi neNgeprosperity neqambamanga ngeyimangaliso singahlangana sisebenzisane nalo muntu noma neyibhabhadisa ingane mina ngiyayilokotha ingane. Understand? Enye into ngayifaka la indaba yokufundisa lesifazane. Bakhona abantu abasindisiwe nami ngasindiswa phakathi kwabo. Ngasindiswa ebandleni leKhalisi ngathi babegcotshwa abantu besifazane basindiswe ngempela ngiyabafakazela. Uyabona? Engasumoya ingcola ngamsiza la. Bese kuthiye 3 mina ila ngifaka khona izinto ezifana nalamavisa amathathu eschatology. Ngikholwa ukuthi ungathi wena siyezulwini omunye athi size emhlabeni omunye athi kokubili yakukho siyokwahlelweni kokugcina kodwa sibe sebandleni lodwa indlela engibona ngayo. Zama ucategorize akusiyo into yokuyibamba njengedoctrine lemakhono ophikisayo anomuzwa naye kodwa ngicabanga ukuthi ukuhlakanipha okuzama uku-understand ukuthi iziphi izinto esimele ukuzahlukanisela iziphi izinto esingakwazi ukuzwana sibe singavumelani nazo. There is a view kodwa eschatology esingayamukeli ibizwa nge-preterism. I-preterism ithi ayikho into esiyilindele. Zonke izinto ey'qondene nokubuya kaJesu zafezeka ngo-AD 70, akho Jesu obuyayo, akho kubuso kwabafileyo, akho mbuso zayo, akho kuchithwa kwebandla. Uthi-ke uPawule asingayamukele ukuthi ngifundele masinyane. 2 Timothy chapter 2 uthi kuverse 15 khuthalela ukuba uyiveze wethembekile kuNkulunkulu isisebenzi esingenamahloni esifundisa siliqonde izwi leqiniso. Kepha kugweme ukukhuluma kwezwe kuyize ngokuba kubhebhezela ukungamesaba uNkulunkulu futhi ukuthi ukukhuluma kwabo kubhibhe njengesilonda. Uyakuzwa ngithi ukukhuluma kwabo kubhibha njengesilonda somuna esiguqukayo okukhona kulabo ohimeneyo nofilethu. Khona into ababeyisho ebhibha njengesilonda esiguqukayo yafundisa le nto iyabulala lento. Uthi maseyithini abaphambukileyo eqinisweni bethi ukuvuka kwabafileyo sekwedlulile futhi bachitha ukholo lwabantu. Iyabhibha lento iyaphambukisa eqinisweni iyachitha ukholo. Athi verse 19 nokho isisekelo esiqinileyo sikaNkulunkulu simile sinalelo phawu ukuthi inkosi yabaza abangabayo implied abanjalo abasingabenkosi abathi ukuvuka kwabafileyo sekudlulile nokuthi lona lowo phathi igama lenkosi makadede kukho konke ukungalungi ukholwa ukuthi uJesu akasabuyi ukuvuka kwabafileyo sekwadlula ayikho into abazona abamele ukuyilindela isilonda esibhibhayo lesiyagulisa leyo nto asiyamukeli ebandleni leyo view ye-eschatology. Sifakathiye 1 the number 1 it's invalid but I think ngine-exhaustile kodwa ngifuna ukuvala ngalezi zinto. Uyakhumbula ukuthi nguphi ngisekutheni senze njani kubantu esingavumelani ngabo. Lithi mina iba nesineke ne-patience nabo. uPawule wayekwenza ngifuna ukukhombisa lokho ngengaza bayibeli ukuthi nama-fundamentalist. Ama-fundamentalist athi ayikhali mathini masingavumelani nje siyahlukana. Ngengaza bayibeli ukuthi njalo. uPawule wayengenjalo uPawule uthi for example Philippians chapter 3 verse 15
thina sonke sikhulile mature masibe nokuqonda okunjalo ekhuluma ngendaba ye-progressive sanctification. Futhi kepha uma kwenzeka liba nokuqonda okwahlukileyo nalokho uNkulunkulu uyakunambulela khona. Abantu bakhuluma kanjalo kwezinye izinto. Yebo aniqondi ngendlela mina engiqonda ngayo kodwa uNkulunkulu uyonambulela. Kuphela masibambelele lokho esisinyelele khona. Bambelele iqiniso osulazike noma ungakalazi elinye uNkulunkulu uyokwambulela lona. 1 Corinthians 8:7 uthi uPaul kade ekhuluma ngendaba yokuthi ukudla okubehlatshelwe iThixo akunalo ukuthi abazona bakudle. Uthi kepha asibo bonke abantu abanalo lwazi. Umuntu uyaba umzalwane kube khona ulwazi angenalo. Asibo bonke abanalo lwazi abanye lokhu sebejwayele iThixo kuze kube manje bakudla ukudla sengathi ihlatshelwe ithombe bese unembeza ukuyalimala. Khona umuntu osindise kodwa khona ulwazi anganalo. Yezwa bathanda. Uyabekezelelwa afundiswe ngesineke ashiyele kuNkulunkulu ukuthi amsize akhule lezo zinto. Bese kokugcina ungakhohlwa ukuthi lezi zinto zibalelwe. Iphuza lokugcina ke. Mawudila nabantu abangavumelani nawe ungakhohlwa ukuthi lezambulo ezokwenzana. Akusiwa amathambo lawa okubangwa njengezinja ibangithambo. Akusizi izinto zokukhwebhana ngazo lezi uNkulunkulu asambela zona. Semasibona the first text uthi uJesu inhliziyo zenu zingakhathazeki ngoba ngiyabuya ngizolanda imfundiso yokududuza abazalwane bangakhathazeki enhluphekweni inkosi iyabuya. U1 Thessalonians bakhathazekile abanye bayafa uthi uPaul angifuni ngingabe nalo ulwazi duduzanani ngalamazwi imfundiso zokududuza ibandla lezi. U1 Corinthians 15 uthi ngakho ke ibandla abaqinile abavamile emsebenzini wenkosi mangazi ukuthi sizohlwithwa sizovuswa qina emsebenzini wenkosi qina ekhoneni kwakho iyona nto uNkulunkulu afuna siyenze ngalezi imfundiso. Akusizo necessarily izinto zama debates. Asoma debate topics la. Okwabanga sikwebhane ngawo siveze ulwazi lwethu ngawo izinto ezipastoral. Izinto zokwakha ibandla kaNkulunkulu, imfundiso lezi zokududuza nokuqinisa nokugqugquzela abantu ukuthi bamsebenzele uNkulunkulu. Amen. Ngakho asigcile kulokho uNkulunkulu asibhalele izinto khona sinciphe kulezi ezinye izinto. Amen. Nkosi yethu yabuya. Uma ibuya bayovuswa emathuneni abafile, bayoguqula isimo abaphilayo siyohlangana naye emoyeni. Kanjalo siyoba nenkosi ingunaphakade bonke abazali bayavumelana ngaleyo nto. Asibe nomusa komunye nomunye ukuthi what happens after that. Vele inkosi yobe sikhona. Ngeke ukuthini uyolahleka. Amen. Ngicela ukuthandaza. Siyabonga uNkulunkulu wethu ngokusambulela namaqiniso. Siyabonga ngokusishela izinto zingakenzeki. Ukuze sizolazi ithemba wena ofuna sibe nalo. Senze ke uNkulunkulu wethu silangazelele lezi zinto izwi lakhe lishela ngazo. Siphakamisa amehlo abheke phezulu